UZulu Vibe imbongi isimanjemanje. Isihloko senkondlo sithi Dear Mama. Ifundeka kanjena. Mama emazulwini la ukhona ngikubhalela incwadi kodwa angikuboni ngebhadi. Le ncwadi ifundeka kanjena. Mama sasihlezi kahle lapha sobabili. Sasihlezi sindawonye amathe nolimi. Umdali wesekubiza wasabela waqunga isibindi. Kwashesha nje konke kwaba zikhindi. Kodwa mama, lo mthwalo ngeke ungangisindi. Sengihleli dengwane, anginabazali ngiyintandane. Siye ngiye ngikukhumbule nje, sixoxa siyibhedela, sihleka siyijokela. Mase ngibuka isithombe sakho, ziyazehlela iy'nyembezi. Uma ngicabanga ngokufa oku-cold and ruthless ngize ngidinga ijezi. Sengishawa nayisiyezi. Kazi menzi umthatheleni uma? Wamthatha nobaba. Mangicabanga ngalento ebizwa ngokufa ngifikelwa ukusaba. Ngikhumbula usaphila usadla nhlamvana. Sasihlekisana nasenhlungwini sasikhalisana. Zayifana nezandla imini nomancintshana. Mama, le ncwadi isiphelelwe ulayini sompintshanisa amagama ukuze ngiwuqede umyalezo wami engiwubhekise kuwena. Kodwa sengizobhala ngomsizi usiyela nasekupheleni nalo inki. Mama, Lo myalezo ngifuna ukuthinta inhliziyo baze bangisize bakulande nabakwaziyo ngeke ngisalisho igama nesibongo wena ozaziyo Oledi awusabuyi nangephupho nje ugcina ngokufika ngemicabango engenza ngisokole ngiphinde ngizisole angizange ngithathe isikhathi esanele sokukwazi have I ever told you how much I love you Sekwala kona-ke ukuthi iphepha leli seliyaphela. Ngizobhala ikheli lingakapheli. PO Box, ekujuleni kwenhliziyo, 43698. Uma uyithola, uyibuyisele kulelo kheli. Yimina okukhumbulayo nosithobayo, ingane yakho. Zulu Vibe.